Incwadi yokuqala kwaJohane kuma-Ephesians. Lokho okwakukhona kwasekuqaleni esakuzwa, sakubona ngamehlo ethu, sakubheka, nezandla zethu zakuphatha, okwezwi lokuphila. Lokho kuphila kwabonakaliswa, sakubona, siyaqinisa sinishumeza lokho kuphila okuphakade okwakukhona kuyise. Kwabonakaliswa kithi. Lokho esikubonileyo sakuzwa, sinishumeza khona nani, ukuze nani nibe nenhlanganyelo nathi. Kepha thina sinenhlanganyelo noYise neNdodana yakhe uJesu Kristu. Sesiyanilobela lokho ukuze intokozo yenu iphelele. Nanti izwi esalizwa kuye sinishumayeza lona lokuthi uNkulunkulu ungukukhanya, ubumnyama abukho kuye nakanye. Uma sithi sinenhlanganyelo naye sibe sisahamba ebumnyameni, sinamanga, asenzi iqiniso. Kepha uma sihamba ekukhanyeni njengalokhu yena uqobo esekukhanyeni, khona sinenhlanganyelo omunye nomunye, negazi likaJesu iNdodana yakhe liyasihlambulula ezonweni zonke. Uma sithi asinasono, siyazikhohlisa, neqiniso alikho kithi. Uma sizivuma izono zethu, uthembekile ulungile ukuba asithethelele izono, asihlambulule kukho konke ukungalungi. Uma sithi asonanga, simenza umqambimanga, nezwi lakhe alikho kithi.